Sanibingelela ababukeli bakwaJabulile Jule TV. Ngibingelela ngempela-ke kusewuyena umfana wasemntubantu benkomo ngexosha kumazinyo polish preshinyala zophana umskoda phansi wentaba umaqhekeza. Sesiphinde sabuya sithi imbala kwaJabulile Jule TV. Ungakhohlwa ukucofa u-subscribe button, ucofa i-notification so that onke amavidiyo esisuke sithulela wona ngempela azoqala kuwena kuqala. Mina ngisamba sikazwelonke, sambe singadalula, ngihlezi ngikhona ngikangaka. Okay, njengamanje-ke sibuye nalo ngempela-ke udaba olubonakala lutrenda ngempela-ke lapha ku-social media. La kubonakala omunye wosomabhizinisi isiqumama sase-KZN siye sathi masingcwatshwa kwasetshenziswa ibhokisi eli-transparent. So hey bafethu, isiqumama-ke shuthi lesi sinemali and muthi uyabuka iy'mpahla ey'gqokelwe uyabona ukuthi hey, kuthengwa zona lezi mpahla lezi ey'thengwa le kwamanye amazwe. Mese siyi-order-ke sesiyiletha la e-South Africa. Lezi mpahla ubona ukuthi ayigqokwa yinoma ubani but zigqokwa omntakabani, zigqokwa ikakhulukazi omacaphunakusale, uyabo. So nalo-ke ibhokisi leli uyabona ukuthi ibhokisi akusilona ibhokisi nje leli elinomali noma leli okuyongcwatshwa ngalo abantu abafana nje nesihamba sikazwelonke nje kanje, kodwa ibhokisi lomntakabani leli, uyabo, elibizayo. Uyabona nomuntu oshuthe eduze nebhokisi ukuthi bafaniselene, kubukeka as if umakoti wakhe engabe usisi wakhe, kodwa-ke singatsho omunye womuntu obesondelene naye kakhulu. But-ke umbuzo wami wanamhlanje ulapha sekuthenini, ngokokubuka kwakho njengoba ubona nje nasi isithombe noma nazi iy'thombe njengoba y'vela, ngabe kubalulekile yini ukuthi uma usushonile kuze kuyothengwa izinto eyi-expensive noma mhlawumbe hhayi lezo zinto eyi-expensive suke singasekho isidingo zazo, avele kuthathwe imali iseyvelwe iy'ngane mhlawumbe ukwenzelwa umsebenzi wena mufi usuke mhlawumbe usudlulile emhlabeni, yabo. Kulaba kodwa abagcina amasiko, because siyakhumbula ukuthi akusibona bonke abantu abagcina amasiko, khona abagcina amasiko, khona bangawagcini futhi amasiko. So asazi ukuphawula kwakho ukuthi wena uthini. Ngiyazi ukuthi abantu uzothola ukuthi vele even noma meseshonile usuke usuzoqala mhlawumbe umnotho ushone phansi. Uma kuwukuthi ubefundisa iy'ngane zakho ukuthi imali la ekhaya yenziwa kanjani, usuke usazokwazi ukuthi uqhubeke umnotho, uyabo, usuzoqhubeka umnotho. Wabasuke bathatha into yokuphila angazi, kodwa-ke ngifisa ukuzwa ukuphawula kwakho ukuthi wena ukubona ngabe kubalulekile yini na ukuthi uma usudlulile kuqhutshekwe kuhambe kuyolandwa izinto eyi-expensive noma imali ayithathwe iseyivwe kwenzelwe iy'ngane zakho, ngoba phela vele uma usuke ushonile ifayili lakho suke selivaliwe, suke sekuphelile ngawe, uyabo. Usuke usuzoba khona wena ngokomoya, usuke usazobuya ngokomoya, kodwa angazi, ngifuna ukuzwa ukuphawula kwabantu ukuthi bona nina abantu ningalapha ngasemakhaya esimeni esisuke sifana nalesi, ngicabanga ukuthi khona kuphi oku-right ukuthi kuseyvwe imali, hhayi akuspendwe imali. Khona imali uma kuwukuthi basuke bekhona vele la ekhaya kusuke ninebhizinisi naziyo ukuthi mhlawumbe alisoze laphela, mhlawumbe for example mhlawumbe nine-property. So uyazi vele ukuthi hhayi ngoba kune-property la ekhaya okuyiyona esigayela imali, ayisoze yasiphelela imali, iyohlezi ikhona imali noma bekuthiwa sibhekene nezimo ey'nzima kangakanani, kodwa ngenxa yokuthi ubaba la ekhaya wasakhela wasithengela i-flat noma wakha imiqasho, imali iyohlezi ingena nje la ekhaya, uyabo. Kodwa-ke angifuni ukukhuluma kakhulu ngigeqa amagula, uyabo. Angizwe ngani babukeli bakwaJabulile Jule TV, uthini ukuphawula kwenu ngokwenziwa imingcwabo yonontanda kubukwa kusetshenziswa iy'mali ey'shisiwe? Ngabe kufanele kuseyvwe? Ngabe akuspendwe imali? Ngoba vele isikhathi esiningi abantu abasuke besebenze kanzima imali yabo idliwa kalula. Uzokhumbula ukuthi ngingakaqedi nje, isikhathi esiningi umuntu ufike asebenze kanzima but iy'ngane mase zidla imali nazo azilali imini nobusuku, zidlala imali kade isetshenzwa ubaba wazo imini nobusuku.
yena eyiseyiva engayidli isinome kanjani, kodwa abantwana bakho usudlulile bayidla roughly. Ngisho-ke nami into engike ngiyibone yenzeka kwezinye zey'ndawo noma kweminye imizi, kodwa angikhipha gama la muzi wamuntu, uyabo. Kodwa nani futhi ngiyathemba ukuthi le nto engikhuluma ngayo nike niyibone yenzeka kweminye imizi. Mhlawumbe ngabe kuthini ukuphawula kwenu? Asidibaneni comment section. Nikhumbule-ke ukuthi ama-comment enu angena kuthina. Asizugcina-ke ngokuwafunda, kodwa-ke siye siphinde siwaphendule. Asidibane comment section. Siyabonga.